Umshovu wenkani kwaba nenkani uMthandeni Manqele uvashele indawo yabantu abakhubazekile. Ukufika kwakhe kule ndawo le yabantu abakhubazekile uthi kunezinto ayifunde kakhulu kubona laba bantu laba. Uthi banekhono eliyisimanga kakhulu. Uthi bashaya inkonzimalanga esurprise. Ukufika kwakhe kule ndawo akekho bayazi ukuthi uzofika. Ukufika kwakhe nje kukodwa kube isurprise. Uthi abantu balapha abasebenza khona bachithanga isikhathi. Bathe sebebonile ukuthi nali Igcokama Elisha bathatha bonke labantu abakhubazekile bahamba bayobageza babafaka amavesta engwe nemqhele. Uthi bahlalile nje impela sebegezile baze bagida nengoma. Uthi ngikhona inkonzimalanga ebefika isini bese yosikaza uthishanhloko ngenduku avike acishe ukuwa phansi uthishanhloko. Uthi kodwa ke ngale kwalokho ave bengabantu aba-right banamancoko futhi benjalo nje. uMthandeni uthi ubaphathele izipho ezinhle kakhulu kodwa ke akafunanga ukusho ukuthi iziphi lezo zipho lezo naseyithombeni futhi azikho kodwa ke uthi ubaphathelile into eyenza ukuthi angayivezi umthetho wasesontweni lakhe uthi akangayishuthi isipho makube isipho nje. Ubese ncanca osomabhizinisi balapha eSouth Africa kanye nohulumeni ukuba besondele kakhulu kulabantu abaphila nokukhubazeka ngoba inhliziyo zabo zisondelene noNkulunkulu.